𝕟𝕘𝕪𝕒𝕪𝕒𝕟𝕕 featuring 𝕟𝕘𝕪𝕒𝕪𝕒. Ingoma yothando izwakala imnandi uma uzoyicula ngesikhathi esifanele. Ibuye ibhimbi uma izokuthola untekenteke ulimele. Nemizwa usoze wayikhethela ukuthi isondeze bani eduze kwenhliziyo. Ngenhliziyo yami ngithanda yena, ngengqondo yami ngicabanga wangishiya. Ngemizwa yami sengidinga lo engembonile. Love is unpredictable. Love is uncountable. Love is reliable. Love is right. Love is wrong. Love is weak. Love is strong. Love is good. Love is pure. Love is real. Love is sure. Love is jealous. Love is pain. Love is loss. Love is gain. Love is everything. Love is all. Love demand. Love needs sacrifice. Sengikhathele ngisacela ukuconfessa. Mntana umuntu ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa impela ukufika nenhliziyo eselahla ithemba. Uzongixolela akubanga lulu ukufinyelela kuwe. Ngezinye isikhathi bengibamba ngibambisise ngethemba lokuthi nguwe kungesinguwe. Abanye bebafika bazenze wena ngibathembe. Banginike lothando lweqiniso okwesikhashana ngijabule. Ngiyaxolisa mina bengithi nguwe kungesinguwe. Nokujabula kwenhliziyo yami bekunginika ithemba lokuthi nguwe. Ngiyaxolisa ukukufanisa nabo ungesibona. Injabulo esikhashana ingenze ngakhohlwa isipawu zothando lwakho. Kodwa na ubuso kuphi? Bebehamba kweyami impilo sebeyimoshile yami inhliziyo. Ngempela uthanda libona zange ngibone nokuthi bazenza wena badlala ngami. Sacela ukuphakela eyami inhliziyo ngolwakho uthando. Those tears in your eyes are telling you the truth. You did not accept love. Give yourself a second chance to be loved again. My love for you is like a ringing sea, so powerful and deep it will forever be. Through storms, winds, heavy rains, it will withstand. Every pain of yours is mine. My love for you is uncountable. My heart, its beats, its break, its love for you, only for you. I fell in love with you the way rains fall into earth, endlessly with recklessly. I say I love you because I know the meaning of love. L is for laughter we had along the way. O is for the obstacles we overcome. V is for value of being my best boyfriend. E is for eternal, the love that will never end. I promise to be with you until death do us apart. Mntana umuntu ukuthemba nokuthembeka kanye neqiniso benginalo kusala endleleni yangaphambilini ebengihamba. Uma ngibeka uthando nenjabulo ngiphinde ngibeka uthando nezinyembezi angazi ngimephi ngisebe umnyameni. Ngifisa injabulo nokho leyo njabulo iphenduka izinyembezi njalo mangiqala ukuthanda ngokweqiniso. Abadala bangixwayisa ngokugawula ezizweni la ngiyothola khona induku enhle nothando lweqiniso. Inhliziyo yangiphikisa ithi nanga maqondana uhlezi umbhekile ungayi kude. Angisana nkolelo kwinhliziyo yami ihlezi ngidukisa. Mntana umuntu imizwa yami lokhu iyakusondeza nenqondo yalo ukukhohlwa. Namehlo amavela ahlengezela izinyembezi zenjabulo uma hlangana nawakho. Izandla zakho uma sengeza ngibamba kuvuleka isithombe sekusasa. Nguwe phambi komfundisi ungithembisa ukuhlala nami noma sengizima. Angazi noma ngiyaphupha. Abajwayele ukuhlala nami emzimeni kuyilapha abadonsa khona ithawula bengishiya. Angazi noma uzokhona kulobo umzima ungibamba ungiqinisa ungangidedeli noma sekuphoqa. Mntana umuntu ngiyadinga. Nginamahloni okusho ukuthi ngikudinga nginganalutho ephaketheni. Nginanalo uthando lomsulo olisenhlizweni. Ngiyaxolisa ukufika nayo lenhliziyo isilahla ithemba. Akubanga lulu ukufinyelela kuwe. Mntana umuntu ngicela ungenze ngingasabi nayo inzondo ngomuntu wesifazane. Ngicela ususe nemicabango enginayo yamantombazana afanayo onke uma kuziwa kwezothando. Angazi noma ilothando belingasangifuni eduze kwalo. Sengibonga wena uphinde wabuya nalo kulabo ababehambe nalo ngaphandle kwemvumo yalo. Lona linasona uthando kuba ngabantu ababheca ngobende. Sacela uhlale nami ungayindawo. Uyithemba lokubuya kwakho konke kobese kungilahlekele. Sengizame konke nenkantolo yangichitha ngecala lami lokuzama ukuvalela uthando kwadilika jele. Uthando bese kuyisitha sami sokuqala ebengifisa sinyamalale. Siza mina ngibuyisa ithemba ebenginalo ngothando. Yes, I promise to love you. But love is between two people. If you add the third person in love, definitely it will be weak. It need no family, no friends, only you and your loved one. Ngiyathembisa ngizobambelela kuwe angisoze ngakushiya.